goodness, the next chapter, this place is so gorgeous. The food they serve, it's so amazing. The hospitality, I like it, Shane. I advise you at home to come and dive at the next chapter in Florida. Nani, igama lami nguSibahle wakwaMajoka, ngihlala eMlazi ka-F. Into engizisela kwishow ukuthi ngizocela ishow ukuthi ngisize ngikwazi ukuthola u-Ayanda. Angimaza kangazi, ngambona egrawundini kade ngikhaphe ingane yamalungu yodlala ibhola. So ngifuna ukuthi ishow ingisize ngikwazi ukumtshela ukuthi since from day one ngimbona egrawundini ngazizwa kanjani ngayo. Ngiyabonga. Ngifuna ukubabaza isibindi sakho. Bana-ke anazani no-Ayanda. Nabona wena wambona egrawundini. Anikhulumanga nhlobo. Asikaze size sikhulume. Awulazi ngisho ivoice lakho. Lakhe mina. Awe ma. So like uyangi-excite ne ngoba unalesi sibindi esifunekayo empilweni. Kodwa manje futhi sengithusa isibindi sakho because awutholanga nethuba lokureada because at least umuntu mekhulumile naye ngalolanga uyakwazi ukumfunda kancane ukuthi okay ngathi uphaphile ngathi unamahloni ngathi uthanda amancoko lona wazi ukukhuluma naye so awumazi ukuthi uyinhloboni kaPende. Angimazi uyinhloboni kodwa mangimbuka ngathi nje umfana oquiet and ngathi ungaphansi kwami ngokweminyaka ukuthi nje into ayiyona ngachazeka nanezinto ayezenze groundini owayidlala yena ngalolanga lelo. So into yakuchaza kuyena ukuthi uyathula nokuthi udlala kahle ibhola. Umuntu ama-sports vele nawe? Noma ngoba usuke support ingane nje. Support ingane yamalungu. Okay. So iyiphi reaction oyilindele ku-Ayanda especially ngoba yena akakwazi wena wazi yena? I can't tell. Ngilindele noma yini. Noma yini ne? Yeah. Okay. Hopefully izoba i-response e-right futhi ngoba uthe umuntu othulayo. Yeah. So awunayo vele problem yokuthola nomuntu omncane kunawe? Hayi anginayo vele nje ngifuna ngiphuma emjolweni nje ongiphethile wekhehla manje ngisafuna ukubona nje ukuthi nihlukane nini nekhehla. Sihlukane this year January. Oh at least usuthe ukuhila kancane sekukude phela uJanuary ukuthi sengithe ukuhila kancane. Okay. So ngeke kube nenkinga yokuthi mhlambe angithi umuntu osilisa uyena ekumele angifuna ukuthi ashawu 5 because now sengazathi uyakulawula but yena onezwi ku relationship so umucabanga ngeke ikaffect leyo nto ukuthi ngoba emncane kunawe kuzoba nzima ukuthi mayisho into iyenzeke ngoba phela uyingane wena umdala kuyi kanti ukuthi sengijwayele ikhehla exactly ngeke kube problem lokho kwena umucabanga. Hayi angikhumbula ngibona ukuthi lo wamfana lo ya umfana mhlambe ongathi mhlambe emakhonta ayishoyo ngithi mina hayi cha indlela ayiyona onesithunzi nje uphansi nje mangimbheka angibona ukuthi ngabe umuntu mhlambe engingaze ngithi nje ngiyamgolozela. Oh okay. Ikhehla uligolozela. Hayi ukuthi nalo laliphathana. Okay, no, we're not here about ikhehla. All right. So u-Ayanda ubheka i-relationship enjani kuyena nje ubuthi ufuna ukukhuluma naye like ufuna nithandane vele noma wena mhlawumbe usu-ready for relationship serious engaholela emshadweni? Also if that's the case ngosince kuwena ozomu-approacha manje then ubani ozobe lobola omunye or ozopropose komunye angazi noma usufikile in that far ngokomcabango noma ubusacabanga la ezansi because usafuna ukumazi kangcono like what kind of relationship are you looking for no-Ayanda? Kwamanje bengisafuna nje ukuthi siqale ngakho ukuthandana then okunye nokunye kuzozenzakalela along the way. Okay. Yeah. So mengakunika ithuba nithandane mase phakathi emjolweni abi princess ngoba kuwena umshelile bezokuphumela lokho. Apha sekubonakala khona. Yazi ukuthi ulokishi ngalendlela right uyangichaza because uyithembile and unesibindi and ngiyafisa ukuthi ngabe lesibindi awugcini ngokusi-apply emjolweni kuphela. I truly hope ukuthi nasemsebenzini nasesikoleni impilo nje uyi-approacha ngalesibindi naso because I think siyinto right siyabulala siyaphilisa but siyinto right. Usuredi kumbona Ayanda? Yeah, ngambona. Usually I ask people on the show ukuthi awuthukanga yini but awubukeki uthukile. Uthukile? Hayi vele ngifuna bengivele ngizele yona lento. Chaka. Okay, angabe ngisakumoshela isikhathi yabo. Okay. Asame sombona uAyanda, I cannot wait to see i-reaction yaAyanda, i-reaction yakho Sibahle nokuthi nje mase bebabili sebexoxa izohamba kanjani lo conversation. I'm eager to find out
hoping you are too. So stay tuned in, stay connected with us. Sikhona ku social media, Select Africa TV yonke indawo. And remember to press that subscribe button if you haven't hit the notification bell. Kunensimbi lapho ngathi insimbi yesikole lethi kenqe ishaya isikhokho so that every Tuesday must poster uzokwazi ukuthi ubingcinye lolu hlelo olumnandi kangaka. But okwamanje asabona uAyanda, this is I Have a Crush on You. Assist cause mina nawe kuyomele sigcine sithandanile. Select Africa TV channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye eSpani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphile impilo soba two. And please cela uvume tu. Cause mina I have a crush. Episode namhlanje ngicabangisa lengoma sasicule crash lethi sibahle siyakhula simafishane godikolo. Into engenza ukuthi ngisho njalo ukuthi usibahle uyena osibhalele namhlanje uthi ufuniswa uAyanda ufuna bande together kawufela. Greetings, hello, hi my South Africans, my internationals and everybody else who falls on the border ongekho sure ukuthi maybe. Welcome to the show. This is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You. We are on season 3, all thanks to your love and your support. But of course, what's his day, right? With VIP SLI then you have the honor to call me under my 2K. And then now I'm going to get 2K. And oh yeah, all about this thing I'm trying to 2K. Stick around to find out it's okay. Thank you so much for tuning in and joining us. Please drop your comments down below and tell us what your expectations are for this episode specifically. And remember that we are coming to you from the Next Chapter restaurant on 167 Florida Road, Edubane, Kweliga Banana. Now I don't want to waste your time asking because I'm super excited to see what is the date and I'm follow us on social media. It's Select Africa TV everywhere. And remember to subscribe to this awesome channel right here on YouTube. Mangabe na uzothanda ukuyibona on the show ngelinye ilanga ulethe umuntu wakho lana noma umuntu ofuna ukuthi ube umuntu wakho sibhalela on the email address down below. Sokusetha ngoba Select Africa TV vele yenza njalo but okwamanje asambe sosetha usibahle ilandele. And Ayanda because somebody has a crush on you, Johnny. Hey, I want to thank you. I was sitting on the go plan garage and to Zealand now. Susan, I have a crush on you. Just as it's in. Look, crush you. Yeah, but listen more, relax. This is a 9 So, number one, the look give Bogus who police cuts up with a lab, especially about our national school, explaining which is over time. Besides ukuthi ngithenje khona umuntu ofuna ukukhuluma nawe. But number 2 igama lami kuSname ngwakanene ngisebenza Select Africa TV. So that's why sithola ukuthi la ngoba vele somebody has a crush on you. Ngisho na uthi crush into enkulu kabi. That's why sesihlalele ku table for 2 la next chapter. Nje kube nama drinks, kube nokudla because into ebele ixoxe yabo. So ngifuna uqale ngikucheck ukuthi njani nje emoyeni. How are you feeling most wazi ukuthi kunomuntu one crush kuwena. Yakuyenzeka yini into enje kuwena before? Hayi, wona mhlanje. Hayi mlandweni. Ayikho nje intombazane sekathi nje iyachaza kuwena iyakuthanda ine crush. No, mina ngiyakuyona ufike ngithi no lalela phela ngikwazi lo ngiyibeke isithombe. Hey, bekumele kube yiyona ezempilo ngiphansi. Izimpela ungakhola ngokwenza. Manje ufika kanjani ngoba usuwazi ukuthi azangazi kodwa ngathi sengolindela ngibona ukuthi umuntu kanjani. Will it be a problem akuthiwa lo muntu uzela ugayi? Hey. Hayi ngeke. Ngiyabuza. Hayi ngathula nje ngimbuke ekhulume nje. Ngidla ukudla ngicede ngisho lokho. Kodwa phela there's nothing wrong with ukuthi umuntu asho ukuthi uzizwa kanjani ngawe noma ukuthi awuthandi or straight ungamtshela nje ukuthi why ngi straight angikuthandi ukuphila kanjani. Angifuni ukuthi azeqale ngitshele. Hawu manje phela uzofela ngaphakathi. Ngafele ngaphakathi kuyokumsiza. Okay, anyways, angeke ngikwazi ukudala ukuthi bawuzobona ukuthi is it a guy, is it a girl, ngizibuzela. Do we have umuntu othandana naye njengamanje? Hawu ukhona. So muchazekile kulo ozile njengamanje like uzokwenzakalani umuntu ngakacabanga ukuthi bungazi. Hayi, abo phela manje ngibona ukuthi umuntu kanjani ukuthi mhlawumbe umuntu othi ukuthi cause abo lo okhona manje unama jokes too much. Noma jokes uyahlekisa noma udlala kakhulu yabo ngase ngifakise kancane. Mase phela ngiyabona ukuthi ubalo uma kumjida ke umama uzodlala ibhola.
Mawukuthi intombazane le ezelana but intombazane right. Hayi ke. Isibonisana isifisa. Kodwa kuzoba khona ingqinamba. Nawe uyazi ukuthi umuntu wanengane umthandayo. Angazi nje mshwana umuntu engithandayo so angazi ukuthi ungangifaki. Ungangifaki nje lapho. No, ngiyadlala. Okay, so are you ready to see this person? Excited? You never see. Hayi ngingambona. Or before simdalule yini ongayithandi umuntu ofakani? Yini eyithanda ukuwena? Hayi yabo nje umuntu manje uzolokhe ngoba ngumuntu othanda ukudlala ibhola. Angifuni umuntu ubuye ngalesi sikhathi, uhamba ngalesi sikhathi manje ubuhambe ekseni ngo6 uzobuye mhlawumbe ekseni ntambama ngo6 yabo. Uma kwama tournament yabo. Mhlawumbe ntambama uyabuya hamba ngo4 ubuye ngo6 yabo. Awumfuni umuntu ozokukhangelisa isibakabaka nje. Ya, akazi nje ukuthi kahle umuntu webhola. Awunayo inkinga nokuthi kulethele amakhamera. Hayi camera ngiyithanda. Uyayithanda vele. Ngifuna bebone ukubanga yabo. Isu. Indawo manje uthi mumbi. Ngumubi yatshela indlela. Hayi bo wena umuntu akasho kanjalo about themselves. But anyways, izofika into engathi izokutshela ukuthi muhle. Angifuni ukuthi kube ngazathi kuthatha umsebenzi wakhe manje. Useready ukuthi simbone. Yeah, ngiri. Ngathi uyangabaza. Angikho hayi. Angabaza. Oh. Okay, uthi ayantu ready and akangabaza ngazi ngawe. Are you ready? Whom's this person ozofuna uAyanda? Do you think they're gonna vibe? Will they become a match? Find out on this episode of I Have a Crush on You on Select Africa TV. Wind down. Yeah, igama lami nguSibahle. Isibahle wamajoka umlazi ka-F. hayi bo. Lapha ngasekhaya. Khona ngelinye ilanga lekwadlalwa khona kunama-match khona e-Kingswell team. Ngiyayikhumbula leya match leya. So ngangiye khona-ke laphayana ngangikade ngikhaphe ingane yamalume. Khona umunye umfana nje wamalume odlala ibhola. Onzima-ke kunzima-ke naye ebholeni ngangikhaphe naye. Wawudlala futhi nawe ngalelo langa but bona bayemdlalela u-under 15. Owayidlala-ke naye ngase ngakubona ngaqala lapho ukubona kahle kahle. Angizange ngize ngikhulume nawe, angikwazanga ukukhuluma nawe khona lapho but ngezwe igama lakho. Khulume nami. So ingakho ngize ngabhalela kwi-show. Ngibhalelwe i-show ngoba ngifuna ukuthi ingisize ngizama ukukutshela ukuthi ngazizwa kanjani ngawo. Ngiyazi ukuthi ngeke ungasurpriseki and futhi nami ngilindele noma yini. Imawu. Hawu ungichazela kahle. Aza ngiyakuzwa uyakhuluma manje into oyisho angiyizwa. Uthi kunjani? Ngithi mina into eyenza ukuthi ngibhalele i-show ukuthi bengifuna ukuthi i-show ingisize ngikutshele ukuthi kade ngikubona lapha egroundini ngazizwa kanjani. Kahle kahle nginama feelings akho. Hayi. Namhlanje ngiyaqala ukuzwa ke. Awungichazele bani. Amukho nje wena umuntu othandana naye mhlawumbe. Hayi akekho umuntu engisandana naye. Benginaye umuntu sahlukana this year January. So nje sengiright manje sengidilile and umuntu wami ngambona lapha egroundini ngalila langa. Beba ngane nje abafana engaweni wakhetha mina yini inkinga? Na phela kusho ukuthi wena unale yanto leya. Leya. Yini leyo? Ayikho into engingachazela ingco ngichazele kahle khona ngizokuzwa kahle ukuthi yini le ngaka uyibona kumina sisi. Ngiyakuthanda. Hayi. Lempela. Thanda mina. Ngiyakuthanda and ngiyimisela ukuthi siqale lena. Vele nje unaye wena umuntu othandana naye? Mina ukhona ya ukhona. Uhlala lapha? Hlala khona futhi ngasekhaya.
Wenzani? Uyafunda. Ungangawo ngokweminyaka ungangawo? Hayi uthe ukuthi kuba kudalana kancane. Umdala nginawo. Yabona ukuthi ubizelwe ebantwini abadala. Angibizele kubantu abadala kodwa bona namhlanje angiboni kanjalo ngoba hayi ngeke. Athi yazi ukuthi mina ngumuntu webhola. Pho manje yini inkinga pho? Manje uma umuntu webhola kanti umuntu webhola akabi yini nabantu athandana nabo? Phela ngihlezi ngisejimini mina. Okay, let's say ngiyakuvumela ukuthi okay lento lesizama. Ungakumela ukuthi ngisejimini u4 yak 6. Ngamasabatha nangesonto angikho endlini. Ngeke ukuthi nje ngaso sonke isikhathi umuntu wakho ngelothi unayo umbona nini? Uya understand yena. Nami ngizo understand. Nami ngizo understand. Ayihluphi lento. Wena nje into kufanele ngabe uyayenza ngabe lento uyinikeza i-chance. Nginezi chance. Awuyiguquleke leseyimina wena bunganginikeza yini chance. Bengingakunikeza futhi ke lento yami nawe ilula kakhulu ngoba imina engisukelile ngakutshela. Okubu wena ngabe mhlambe bengingavuma ngoba sengivumela ukuthi mhlambe usungicenge kakhulu sengiavoid isicelo. Kanti manje njengoba kuyimina nje 100%. Wena nje fanele ngabe nje uma ukuthi uyeza ukuthi akuvuma uyazincenga ngeke uzuyisole. Ezingiyisole. Ngeke uzuyisole. Hayi namhlanje Ngiyakucela. Uza nje ukhululeke lokwehlisa igwebu. Mayiphela uma ufuna engizithengela futhi. ake ngithi ngiyakunikeza leli thuba. Awe ma. Ngoba usuke wenza lokho. Kodwa ke mengicela nje ukuthi singaqali sijahe izinto yabo. Ngoba ngiyakubona ukuthi hayi uyimisela. Ngimisele futhi nje ngeke uzuyisole ngiyakutshela. So manje we are in item manje. Into enjalo. Singasikhondela ukuhlela. Ngiyabonga yeza. Ngiyabonga kakhulu umuntu wami. Manje umuntu wakho uzomenza njani? Phela angithi sekukhona wena njengamanje. Ngizokube ngitshela ukuthi ngizomenza njani kodwa kwamanje sazongicabangela ukuthi mhlawumbe uyaphuma usala wena. Kodwa kona ke relationship yenu ke injani binjani? Hayi umuntu uthanda ama jokes yabona yena. Yabo. Yena ukhulile ngokwethamba kodwa ngokomqondo. Oh usuyamchumuza manje unazo ingane? Hayi bese ngakabi nayo. Wena unazo yini ingane? Nginayo mina ingane. Nayo ingane. Abo suthi uyangilida uwanini. Sekufanele sizame ukuthola yethu manje. Phinde futhi ukulida ube uthunile. Hayi fanele phela ngizivele ngificivele isikho. Noma sivele sihlale ke hlezi ku1 minute. Vele kuhlale ku1 minute kanje. Hayi nalapho futhi sihlale nje ku1 la ayikho inkinga. Shuthi ingane uyifuna vele ke labantu bebhola abanaso isikhathi sokwenza ingane. Wena sikhona. Abanaso isikhathi sokwenza ingane labantu bebhola ngiyabazi. Manje bawafundisa ibhola? Into engazalwa nayo. Isiphiwo sakho. Isiphiwo sami nawe wawubona lapha ukuthi hayi. Ayi wawenza ezinye izinto lapha yana. Wawenza ezinye la zonke. Bonke. So uhlala noba ekhaya? Hayi uma ubaba abazali bami nje osisi bami. Umuntu wakho uyakwazi ukuvashela? Uyakwazi. Kodwa ungena ngo-back door ngabothaya. Awe ma. Awungakwazi ukungena ngo-back door ngabothaya. Aphinde ahambe kuseni futhi. Because abazali bayahamba ngabo-6 mhlampe yabo mesingayo ey'koleni noma endaweni nje. Hayi uyayiphumela. Kumemini yabo lapho abazali basuke bese lapha. Ngike ngakuzwa ukhuluma ngendaba yesabatho sonke ephameni.
Kaze ngajabula. Ma, ekufola bangifuna ukubamba manga. Vele nje bengilindele noma yini. Nawe njengoba kade uthi nje ufuna ngikubonile ukuthi ubufuna nje ukuthi ukungiphoxa noma ufuna ungiphoxa noma ubufunani. Angazi futhi ukuthi ubuye wajiliswa yini ejikisini. Hayi phela ngiyabona ukuthi no uyimisela yabo manje emva ukuyimisela wakho ngiyabona ukuthi hayi singaphusha kahle yabo into yethu nga right. Manje mase kubambile kumnakwethu uzokwenza njani? Mina usomdenja mina ngibanjwa. Awubheke usomdenja. Ngizomtshela nje na ukuthi no yazi akaphume emabhozeni. yaphuma. Buzongithembisa nje ukuthi uzongiphatha njengaye hayi phela yabo lapha. Uphethe kahle. Yonke into nathi ngiyafuna manje mama azi ngathi ngivalekile manje. Bekuphathe kahle ngoba bekuphimani. Yeah. Boyfriend allowance nami nginezi girlfriend allowance. Hayibo. Njani? Allowance yadingeka. Manje yena uhlala noba ekhaya kubo. Uhlala noma wakhe nobaba wakhe Bothu. Uhlala emlazi naye. Ya lapha ka-R. Ka-R. Hayi lo section angiyazi ngihlezi ngizwa kushiwo ngaze nje ngiye ko-R. Kungakephi? Nje. Mina ngithatha i-taxi R shele phezulu. Ngosuka Ngosuka lapho. Umoke drobheni ikephi irenki yama-taxi yakho? Lapha bongathi marumputhini phezulu. Yaza ngaza kucala into enkinga ngikwazi. Awulazi Theki. Angilazi Theki. Ngiyakubona ukuthi Theki awulazi. Uma ungibuza ngama-ground ngizokutshela. Buza i-ground ngizokutshela. Ngiyalithanda ibhola. Ya. Forever lona ilona eliza ngaphambili. Ngifuna ufundise nengane yami ukudlala ibhola. Naye avuthana. Ngoba phela vele usubaba. Subaba wami. Hayi uyazithanda ingane? Ya ngiyayithanda ingane ngidlale nazo. Nayo ke le uzomthanda ke lo yanake. Uyabathanda abantu phansi. Hayi ke shuthi ziyakhala. Siyabonga sisi. Awakhala kangaka uyakuthanda ukudla. Hayi. Uthi nje yo. Azimuka kulindele konke ke lokho. Angithi uyabona ke yona impilo esizoyiphila ke lesithando sami. Mina I can provide. Yabona nje le yamna kwethu. Thank you. Le yamna kwethu nje lo ishoyo ukuthi nje uzosibonela nawe sekuqalile nje. Sekuqalile ke manje ziyakhala. Inyama ke nje mina ngihlukana nayo. Ngiyayithanda. Enjoy our food. Abona ke lento le yo fucking nayi hayi. Nami ke nje manginandaba no fucking nayi. Kuyibona ke phela ukuthi kusuke angazi kumthetho. Umthetho baba. Ukuthi Buka athi yabona musu ukutatazela try cha mina ngibuza ukuthi ngibone ema-movie bekuzama. ngibuza ukuthi mina ngangane bangumthetho wena ukuthi kuletho ilokhuzana bona uma fucking knife Uthola isifoni. Angisebenzi mina leyo Mina ngiyindoda yomZulu. Angisebenzi leyo Inkinga. ukuthi-ke manje sofanele ngidle nge-fucking knife engathi nje mhlampe ngizoshawa uma ngingadlanga ngayo. Angingenji indaba yo-fucking knife mina baby usazongijwayela. Inkinga ngivele ngithi angithi umbese ngaphi foloko ngaphi. Ngosi ngiyakusaba vele chitheke. Angifuni ukuthi ngize ngizame le nto yabo. Ngizokhulela. Kodwa ke Uyaphuza utshwala? mina yasonto. Mama. Akusho lutho ukusonto. Akusho phela uma usonto awuphuzi. Ungangibuza ngibuza uyaphuza yini utshwala?
Hayi khululeka. Awuphuzi. Noma uyabutshontsha. Hayi indaba eyifihla. Ngiyangaba 25. Akufani kodwa kuba ku. Nantoni imenda. Angithi ukuze ukuthi umuntu osifazane uhlezi ezoba mdala ngeminyaka emingaphi umuntu wesilisa 5. Let's say ngina 30 years. Oh. God ngikuzofana nokuthi ngina 35. So umuntu wesifazane uhlezi ezolida ngeminyaka ewu5. Ngina 33 mina. Hayi. Kodwa into engasho lutho phela leyo. Into ebalulekile uthando. And happiness. Yeah. As long you happy. It is just a number. Into ebalulekile nje uthando. Kodwa manje sengibonakala ngazuthi ngumfana oyithatha yabo. Ngobani? Unendaba nabantu. Hayi awunendaba uwe ubamini. Usushawa into yakho manje. Ubonakala engathi umfana oyithatha. Yindaba uthi first day kanti wena ufuna kube ithuke ngapha. Hayi. Nithi nje ufuna ukupakisa mhlawumbe ungiyela umuthi nje kwazi kuba. Yabo umuthwani. Hayi. Umuthwani. Inkinga. Umwezi ufuna ungipakisa. Yebo. Cabanga kusathi uyangipakisa. Kube ukuthi siyahlukana nje la ungaphindi ungibona. Wena osihambula nje ufunana nami ke lapha usazi usizongithatha. Kinako nje kuyenzeka uthola ukuthi intombazane uyayishayela iqome manje. Manje mase kuwena sekuyinkinga. Cha phela kuliwe ngelinyiso. Kuwe nje ngelinyiso. Ngeke ngibuye ngelinyiso. Ngulube Iyafana. Ngulube yini? Ngile mthobo. Wena uyidla kanjani? Ubuzoyidla ngulube. Ungeke uyidla. Buzofuna uhlambulwe kuthiwa uyahlanjulukwa nje. Noma uyithanda isidala hayi ukuthi ngobufonto. Mina ngidla kwasani. Mina ekhaya bayazi. Yabo ekhaya mekade kuyilokhuzana. Mekade mhlawumbe khona lokhu umcimbi khona emndenini. Yabo le nyama lezi ababuya nazo uthola ukuthi umcimbi kade ngumgqibelo babuya nayo lo nyama. Mhlawumbe sekolwesithathu siqala ukonakala. Mina ukhanda lezo nyama. Ngiyithose ngibuyele esimweni. Yabona umuhleli nami kisabathu uzomela ukuthi ugcine. Ayikho phela inkinga ngizivele ngizobe ngikini. Noma yikubi. Noma ngike ekhaya. Ya munami because angizwani imfihlisano. Mangike ekhaya. Mangike ekhaya phela ngike ekhaya ekhaya ngasisabala. Kusho ukuthi phela mina mhlawumbe ngizovakashela lesinto uvakashela kuyisihlanu. Kephewe ngale kwa na-ke makuthiwa-ke 5 nje hayi. Makuthiwa uzongivakashela-ke ku-Friday. Ngizopheka-ke ngizophekela isabatha. Anginankinga nalo 5. Yabo mina ekhaya kababa. Bama Nazareth. Ngiyayazi imithetho yakhona. Mangikababa nje. Ngivele ngisuke ngizosabatha. Anginankinga nakho. Hayi akuzwe. Kodwa bonje ngo5 angibe ngisakudla lokudla okuphekwe ngo6. Nje ukuthiwa nje Ngo-6. 1 minutes past 6 nje ukudla nje kusasebhodweni hayi. Nakho nje kodwa kuyashiwo kuthiwa uyantshontsha. Akwazi ukutshontsha. Uyantshontsha. Angifundiswanga. Makuwukuthi mhlambe makuwukuthi uphuma emsebenzini. Uphuma emsebenzini awufike wapheka sekushaya isikhathi sokuthi ungene isabatha ungakoqeda ukupheka. Sathi isabatha wena uLwesihlanu namhlanje. Manje uzokwenza njani ngisho ukuthi ngeke uzudla. Uyantshontsha ngisho ubaba uyakwazi lo. Ngeke ngidle. Angancamela ngihambe ngiyothenga isinkwa. Angancamela ngokuhamba ngiyothenga isinkwa inkosi. Mina ngisithandile. Awu ngahlala ngidla isinkwa mina. Awu. Hlala ngidla isinkwa. Ngeke nje ngize ngithi ngidlile ngidle sona.
Manje usuka la uyaphi? Mangisuka la ikhathizini manje. Hayi. Mhlawumbe ngizoya egrawundini buye ngiqale ngihlaziyele ngendaba le yakho. Uyathanda bo i-ground. Uthi singaphi namhlanje? Monday. Ya Monday. Uzoya ngesikhatsini egrawundini? Around past 4. Around lapho. Mina uzophinde kubone nini? Uzongifonela friend. Ngiyakuva lokho, mase ngikubona nini? Ngoba phela wena umusuhlezi egrawundini. Kathi uzongifonela wena. Mase ngiza kuwena ngizokutshela. Sengiza kuwena ukuthi Wena lokungifonela. Uzokufonela phela mase uqala wena ungifonela. Oh, fanele uqale mina. Ngobani? Ladies first. Hayi bo. Hayi ngiyakuva. Ukufonela. Plus ngiyafonelana-ke mina. Ngesikhathi esiningi umuntu wami ngithanda umfonela nge-video call. Ke nami ngiyithanda impela i-video call because ngikubona kahle ukuthi ukuphi nobani wenzani. Umuntu wami ngithanda umfonela nge-video call. Ufuna ngizombona usenzani, kuphi nobani. Wabona ke ngakho. Ayona into engiyithandayo. Page mina nawe wabona. Isiza lapho le-video call. Yabona nje uma kuthiwa ngikwendaweni la ugesi mhlawumbe kuthiwa awungalidla angikwazi ukuthenga idatha. Ngiba nenkinga ngoba uma ngifuna mina every time ngathi ngifuna futhi ngifuna ukuthi uyibambe. Ngifuna ukuthi uyibambe. Lo video call. Futhi umuntu uzomela siyezebe nedatha la. Right, kuthola i-route. Yes, ayike. Abona lapho ayikho. Ngakuthola i-route. Ikhona. Lapho ekhaya. Umfode yakho nawe yazi. Noma ngitholele le yaka DS. Hayi, left. Ayibiziwe leni bangaphi kini? 4 5. Mina ungangibali mina. Iconnectisa abantu abawu5. Ziyashaya. 70 khokho 70 rand. Vela bayisebenzisa kakhulu lapho ekhaya. Abawasebenzisa kakhulu amadatha. Iconnectisa abantu abawu5 leyo. DS 70 rand ngenyanga. Imali encane. Kodwa kuya ngokuthi ilokhuzane yakini inhloboni ngikhokha malini? Ayimnandi bona le nyama. Wena ukhethe la? Angijwayele ke mina ukuzela la. Ngakuthiwa mhlambe weekend Uyakwazi. ngibhoreke Ayishayi. Ushayi into ecoko. ngokuthi ke ochef bala bayasazi isitori sabo. Azangazi. Omnandi kuja kakhona. Let me try this. Indawo. Nasibuye size ke la sesikhipha nje kahle. Kuleka. Ngibabi. Nebhola sengizokwehlisa kuyona bo. Hayi bo kanjani manje? Ayisekukhona. Usuzoliyeka? Ungaliyeki. Engiliyeka. Ukuliyeka we. Ungancamela uhambe sisi. Awuncamela uhambe. Ngeke ibhola. Ungaliyeki. Angicamela uhambe. Hayi kodwa nawe ujima kakhulu bo. Kodwa ngikhuluphali. Njani ngibi isikoro. Siwa labantu laba abadlala ibhola hayi embhedeni baba. Angakuthiwa Mshini okuthuma. ngiyakutshela ngiyangiwe ngisho ndangu. Thiwa ulambe. Abantu okhululeka yabo la. Wena ushini wena. Uthini? Abaqamba manje. Bayibonakalela kodwa bamngahle. Bana magwegwe. Ngosi ilokujima angifunda abendoda enethakhi lesizwe. Ngibona indoda ngoba nosuspect nyama. Ngoba ngifunde ngiyicabanga indaba yakho.
Iphi futhi manje? Best game yami ungibona yenza imangaliso manje ngishango ngibona approacha Uziphi imangaliso? awu wawinisa team mina awuku ngakutshela ingane yami ukuthi hayi banibalo ushapo Hayi bo, ezothi ngithela kusukela. Awuzokuphela. Ngoba phela wena yazi lutho. Ngangeke ngidiscuss futhi nayo. Indaba zami. Yabo, hayi inyama yala ngisho usuthi. Ngazi nje ngalokhu, yabo nje manje ngiyeza ukuthi ngisuthi. hayi Nami ngenza ihaba. abathi ukuhamba ukubona impela Dawes ukhala kangaka. ulile namhlanje Ukuzonihlupha ngifuna ukutshela ukuthi kuhamba kanjani date yenu kunjani ukudla kwala ekhaya into izele kuyahlangana like nje what's cooking oil Umthandazo yami uphumelele. ayibo dala imake iphumelele as in it's official you guys are a couple or it's looking couple ayibo wena ke nje hayibo nje Uqale. wayifasa kancane kodwa ngishilo ngathi unalenkani le right efunekayo empilweni nesibindi nenkani combo e right so ngiyazi ukuthi bongeke vele uzugive up Uthi unomuntu wakho, ngizayibona nambe ngizomuntu wakho. Akuhluphi nje na angisho ngokuhluka nomuntu wakho mina ngithe ngiyakuthanda Kodwa kugcine sesayi zomyeka. wena ufila kanjani ukuthi uzoyeka umuntu wakhe for wena Phela ichoice yakhe. Nami ngeke ngize ngibudile. Nami indoda nendoda iyophiliswa inqumo zayo ayithe ngiyakuthanda ke shame yazini ufila kanjani ayanda hayi ngijabule kakhulu because ngiyaqala ukukinjwa bo wena uhlezi ukhipha abantu ne phela with like that yabo sele umuntu right okwazi nokuthi owazi ukuthi kumele experience izinto eziright yabo so busachaza ngakuphazamisa sorry abo njani ngijabulile kakhulu yabo ayinokudla le ekhaya kumnandi ne anesiphuzo saba so nje kahle kahle right ngawonke ama angles njengamanje so njengoba unemama lizofila kanjani selibuka la or usazomela mawufika endlini ulichazela lothi nje ngifika ngibe ngichazela ukuthi sekwenzeke kanje hayi ke ngoba vede alisiyena lo muntu lo sabo ngithanda abafana awusamthandi manje hayi kanjalo kanjani ngempela kanjani ade umthanda before i-date wadla nje ama-wings engafuni lutho ngaye engafuna qoma usabona ukudla ngepletha nje ngepletha usamthandi no it's fine Feds it's fine ngizibuzela nje ukuthi uzomisa kanjani lalela okay so how is it feeling to be a brand new couple especially ngoba naqala ngisho kuba ne-conversation since nabona ne-gravel since wambona e-ground because anombonanga ngithi so how are you feeling now that usuyi-item nomuntu obungamazi ibinjani i-first impression yakho ngaye ngifika yabo mathuwa mhlawumbe uzothi ethiso something content ngiyenzile hayi wangibeka story nabo ngaqala xakela kanje qhubeka lokho engitshela ngathi ede nami ngifuna umuntu o-serious ozokwazi ukuthi saphumile khona ukuthi abazali bebehamba ngoba mina ngeke ngifane nokume ukuthi abazali bayashona because awulazi usuku lomuntu so usukule stage sokuthi ufuna ukwakha umndeni ma-wings ala ekhaya ngiyawasaba sebona umendo hawu sebona umendo njalo Sebona imama manje. kanjani ama-ribs ala ekhaya Lapho qale wafuna ukungishaya. ukushayelani ke futhi manje Ukuthi phela ngazi ngiyampaphela uthi yena akayazi lento. akayazi beningakahle bengakofika ukudla Bengakofiki. sometimes hayi ukuthi umuntu ukwatile ulambile hayi ukuthi udiniwe
guys, congratulations on your new love. Ngiyajabula ukuthi kuhambe kahle. Thank you so much for ukusipha isikhathi sakho. Ubungazi ukuthi uzoyenzani but ufikile regardless. Wamhlonipha futhi usibahle. Thank you for ukuthi usithembile ukuthi besingakwenza into nje. Nginifisela yonke inhlanhla ekhona ke nje emhlabeni. Hey, all the best ke la usawuchaza khona because samele uyochaza wena. But when you right ngoba uchazela umuntu ulutho, into zakho iqondile ezulayini. Kodwa ngathi ngisazoba nenkinga ngathi ile nhlobo eshayayo. Aw, ngikuthembe kanjena mfethu. Ngithi uphansi ukhumbula nje. Ushilo ukuthi uphansi, and ushilo ukuthi ukuthandiswe lokho ukuthi ngathi uphansi. Ngiphansi ukuthi nje kuphela umuntu mase ngibhedile hayi. Yabona ngamuzi. Ona itip engakunika wena mase ubona ngathi umoya ukhuphuka ushaya ibhodi. Uthi phuthu. Ngoba ngiyambona Uyalamba uthi phuthu ujikjela amasi lapha uthi salad. Amasi nawo nesalad kanjani? Cha sengiyasho angisho ukuthi kuba ikhombo angisho ukuthi kokuhlangene sengasho ukuthi enza ukudla athi nyama athi wena ujeqo it's fine lokuthandayo mase ubona ngathi umoya uyakhuphuka ushaye mntasibhode uxofa uflower yabo uthi hayi ukuthi usuke ediniwe indlala ibanga ini buka manje uhappy kanjani uyakuthanda ukumayi wayo nesomobona ngathi ushukela uthi ukukhuphuka uthatha amazambane uwacwece uthi ma fried ujikjele emafutheni wabanjani ngizoba right Dangazi ke leso siphuzo osithathayo. Uzolenza iplan ngamthemba uzolenza iplan no guys anginishiyeni enjoy kahle date yenu I just wanted to check ukuthi ni right ningaze nishana okwangempela bengizochecka ukuthi aniqemani ngoba phela nginiboni aniqemani njengoba ngingekho right. Thank you so much once again. Enjoy your food. Okay, siyabonga. Sure. Into engayithanda ukisho kusibahle ukuthi la siqhubeke labe njengoba eshilo nje ukuthi uyangithanda. Aya siqhubeke. Ngiyamnikeza leli thuba. U-Ayanda njengoba ekuhlaza ngicabanga ukuthi methu uzama lobu buhlaza kakhe kufanele ngimtholele izinto ezimnandi umuntu oyithanda into ezimnandi ukudla. Ngifuna ukisho umama lapha endlini hey sorry buwazi ukuthi ngiyakuthanda kodwa inkinga yakho nawe ukuthi hey into engifuna ukisho ku-Ayanda njengamanje ukuthi ngiyamthanda and ngiyathembisa ukuthi ngiyohlezi ngimthanda ngize ngidlale ngaye. Next chapter out of 10 nginezwa 20 out of 10 izathu sokuthi ngineze 20 out of 10 hayi yabo nje manje ngisuthi yonke into yakhona imnandi ngisho nesiphuzo sakhona ngazi ukuthi bengangifakela eglassini nje ngibatha ngigodwe nabo. Into engifuna ukisho kwintombi ya-Ayanda ukuthi nje impilo iyaqhubeka lehlangana ngehlanga isazomthola omunye umuntu. Kwi-next chapter ngingabanikeza 10 out of 10 because i-service yabo i-right ukudla kwabo kumnandi konke iphuzo yonke into nje yakhona i-right. Awusekubelieve abantwana oh negative. Listen, that is how we roll right here on Select Africa TV. You are watching I Have a Crush on You, and ubonile ukuthi crush was a success. The Bluetooth has been connected. We have a brand new couple in the house and I'm super excited. Please write to us on the email address down below. And what's Bani, this could also be your next chapter. Next chapter. Between Ayanda and Usibahle. Thank you so much for tuning in and being a part of the vibe, being a part of the laugh. I truly hope you enjoyed the episode. Give me a huge thumbs up if you did. Who like the video. Share it with your friends. Share the link and also remember to drop your comments down below. But of course, then you have the honor to call me Adama 2000 and Namigi 2000. Now I have to love and leave you, but please remember to follow us on social media. It's Select Africa TV or Kindao, and remember to subscribe to this awesome channel. Also follow Next Chapter Restaurants across all social media platforms. But for now, let me love and leave you. Till we meet again, happy Tuesday. Good night. So next week, same time. So negative.